ningaze nayikhatha kahle bantu basemjondolo. Inhlonipho engaka enikhombise indlela yonke. Uthando eninalo enikhombisile izwe lenu. Sengathi nabanye bangafunda kini. Ukuze silalelwe fanele sihloniphe. Saziwa ngenhlonipho. Ikakhulukazi ngalesi sikhathi abantu beyithathela umthetho ezandleni zabo, thina saziwa ngenhlonipho. Thina njengombutho wabahlali soze sabandakanyeka odameni kanoma yiluphi uhlobo. Soze sayibandakanya emibhikishweni yokubandlulula. That is not us. Tina, we know our enemy. Tina, we know why we are so impoverished. Tina, we know why we are landless and homeless. Tina, we know why many of us are unemployed. Akusiba abantu bangaphandle. Izandla lezo la. Akali msakela phansi. Uyelwa usizi. Yena vakasha ngapha ehholo eseSherwood. La kugcwele khona abantu ababizwa ngababaleki abala eSouth Africa, abakhishwe inyumbazane, abasatshiswayo, abasuswa ngendluzula endaweni abahlala kuzo. Sithi thina bahlali base-South Africa, thina esihluphekile esingenawo umhlaba, esingenazo izindlu, esingasebenzi, abaxoshwa yithina, abahlaselwa yithina, asizibandakanyi nanoma yiluphi uhlobo lobandlululo. Ngoba njengoba sithi abahambe nje, kusasa sizothi abantu base-Eastern Cape abahambe. Kusasa sizothi abantu baphesheya kothukela abahambe. Kusasa sizothi abantu baseLimpopo abahambe. Thina bahlali basemjondolo sazi ukuthi umuntu wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Man is created in the image of God. And therefore we are all the same and equal. We are equal before the law. Siyalingana namanje. Ngakho-ke bahlali nisahleli phansi nje. Indlela engifuna sihloniphe ngayo futhi sixolisele izwe lakithi. South Africa is not xenophobic. South Africa is not violent. South Africa is not tribalistic. South Africa ayihambisani nobandlululo nodlame lanoma yimuphi umuntu. Kubuhlungu kithi ukubona usizi libhalwe emehlweni kubantu besifazane abazaliswe yithina la eSouth Africa esithi namhlanje abahambe. Singasho lutho ngey'ngane zethu. Kunabantwana baseyikoleni esingasho lutho ngabo. Ukuvikela abantu ababhekene nengcindezelo njengamanje. Siyaniyalela bahle basemjondolo. Sinethemba kini ukuthi akube yini eniletha isisombululo, akube yini eniletha ukuthula, akube yini eniletha uxolo, akube yini eniletha ukubuyisana. Ngokusho njalo asisho ukuthi lelizwe akube yika-lawlessness. Asisho ukuthi akube yizwe lobugebengu. Asihambisani nobugebengu noma benziwa ama-South Africans noma benziwa ama-non-South Africans. Asihambisani nama-drugs. Asihambisani nama-drugs nensangu nalolo uhlobo leyiyolisi noma lenziwa abantu base-South Africa noma abantu bangaphandle. Simemelela amaphoyisa, i-South African Police Services, ukuthi asebenzise umthetho wabo oku-South African Police Act ukuthi adile nobugebengu ukuze si-isolate osomathuba. Ngakho-ke our message is that as abahlali basemjondolo movement of South Africa, we are against any form of xenophobic attack on migrant communities. Migrant communities are safe
kwabantu. Sikusho lokho ngoba sakhuliswa inhlonipho ogogo nomkhulu basitshela thina ukuthi i-stranger isihambi siyaziswa, siyanakekelwa, siyathandwa, sipha amanzi sisigayele umdoko. IsiZulu sithi unyawo alinampumulo. Ngiyafisa futhi ukuvikela abantu bakwaZulu. Zulus are not xenophobic. Abantu bakwaZulu bayahlonipha. Abantu bakwaZulu bakholiswe ngenhlonipho. So it's not any Zulu that behaves in violent manner. So sivikela isizwe samaZulu. Akuqhamuki kungangezwe lakhe ukuthi ashaywe abantu. Abashaya abantu njengamanje basazobhekana nomthetho nengalo mthetho even after this. Siyazi ukuthi njengoba kiwo ukhethweni, osomathuba want to distract us from the real challenges that are confronting us. Our enemy is high rate of unemployment. Our enemy is landlessness and homelessness. Our enemy is high rate of corruption, state corruption and corruption in private entities. Our enemy is hunger and poverty. Our enemy can no under any circumstances be our neighbors. Our neighbors can never be our enemy. A black person like myself, like yourself, can never be our enemy. So we want to get that message clear aside. Ukuthi lo mhlalatheli omenyezelwayo siyaziqhelalanisa nawo njengomuntu. Ngoba siyabantu sithi ithi ngahamba idluja. Uma ungangizwa uzongizwa ngelinye ilanga. Unyawo alunampumulo. Namhlanje imina namhlanje uwena. Our call is to unite the working class and the poor masses of this country, the region and the world. Umsebenzi wethu njengabaholi to call for unity, calm and solidarity. If we can publicly say today that we stand together with the Palestinian people who are confronted with daily genocide, so as we stand in solidarity with Abahlali base Congo, we stand in solidarity with abantu base South Sudan, and everywhere where there is trouble, in every troubled region, whether in this region or elsewhere. Njengabahlali sithi abantu abampofu umhlaba wonke abahlangane bakhulume ngezololo. Ukungafundiseki to misdirect our anger. We are very clear that we are angry ourselves. We are very clear that we understand, and we were the ones who have warned that the anger of the poor can go in many directions. And one of the directions it has manifested itself today is violence on other people. Akukho sizokuthola ngokushaya abantu bangaphandle. Noma bengahamba namhlanje awukho umsebenzi ozovuleka for that. Uma intombi yakho ikwalile noma bengahamba namhlanje ngeke iphinde ibuyele kuwe wena othi wadle umlomo. Kodwa asihambisani nokudelele. So siyazi abantu abasiphathayo. So senza leyo clarity bahlala ukuthi nabo basize ngebhili engizokhuluma ngayo, but we want to clear our position. Asithule ngoba singaboni. We have moral authority and moral responsibility, and that is to protect lives. We are going to protect lives here, today, tomorrow, and in future. No lives must be lost in our names. Akungabikho imphefumulo ezalahleka egameni lethu, egameni labantu abahlala eMjondolo, egameni labantu abaphuwa. Sithi bahlali base-Plain State, Reservoir Hills, Benwood, Foreman Road, and around Overport, abayiphathekayo. Igama labantu abahlala eMjondolo ahlonipheke. eMjondolo ahlali osikhotheni, eMjondolo kuhlala abantu abadiscipline, abaziyo ukuthi bafunani. Sila emadolobheni sizokhuphula impilo yethu for ikusasa labantwana bethu. Asizile ukuzodestroya okukhona, sizogcwalisa okukhona. Ngakho-ke sesingasukuma-ke bahlali sikhulume lesize ngayo, kodwa imiphefumulo yabantu
sicela ivikelwe yini abahlali noma ngabe kukhuluma ama-celebrities anganani, because we know we are not celebrities and therefore people will not take us serious. But lives matter. Lives must be protected at all costs. Emijondolo yila fanele kube indawo of safe and dignity. So Imjondolo must be declared as places of safety and places of dignity. Amanda! Suboma! Amanda! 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 Awuyabonga abahlali. Nasinindalo-ke nje. Sebenzelile noma abadayisayo la ukuthi awukubhanana olantekile kumele emvuleni.